Akuvama umusa ney'busiso igama kuPastor Tony nge-channel New Flick okubalulekile nokufanele ukuthi uma uyimember ye-channel le number isebenzise kusona nekuseni ka-5 ntambama ungangibhalela ku-comment section ku-YouTube ukora emva kwalokho yenza sure ukuthi uyafona so sizokwazi sheshe sifike kuphi esiphethweni sendaba. Sibheka la udaba olukaSono Mathibela ubuza la ngophupha inkomo zimithi kusho ukuthi ubona imfuyo inkomo imithi yonke. Imithi ilokumitha ukukhulelwa uba pregnant. Nake singakusho when you see ukuthi izinkomo zikhulelwe ephupheni zonke imfuyo 5-10 inkomo imfuyo yonke whatever. Nake singakusho number 1 ukujwayelekile umphupho ke inkomo kuPaul Khmazi imithi lokho kusho ukuthi kungenzeka empeleni uma ungumlimi inkomo zakho zizomitha vele ziphinde zande azizale zande aba kakhulu noma kuyona into efisayo noyicabangayo ukuthi inkomo zakho zande zimithe zonke. Deuteronomy 28:11 uJehova uyakwandisela okuhle inzalo isizwe sakho nenzalo yezinkomo zakho. Jobe 21:10 inkunzi yabo iyakhwela kayiphuthi inkomo yabo iyazala kayiphunzi. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo uPaul Khmazi imithi lokho ngabe kuveza ukuthi ngenzeka umsebenzi wakho ibhizinisi lakho noma umklamo wakho ungasukwenzela inzuzo enkulu noma uzokulethela umvuzo omuhle futhi omkhulu. Ngenzeka imali oyitshalile izozala imali oyitshalile izokubuyisela inzuzo. Genesis 30:41 kwadlabo ke ibiya kumithe emhlambi eqinileyo uJakobe wabeka izinto ephambi kwamehlo emhlambi emiqeni ukuba ke imithe phakathi kwezinto. 3 yenze ufuna isikhathi uphupha la inkomo sithele uPaul uhle umazi imithi lokho ngasho ke kungenzeka uzochuma kokwenzayo. If umuntu otshala imali uinvest imali somewhere maybe you will double the percent ozoyithola lapho. You will double the return yabona. Sebonga kakhulu. Mahubo 144:14 izinkomo zethu mazimithe futhi zizale kakhulu zingaphuphumi. Sabo, be blessed. When